Mama unginikezele isiqeshana sendwangu ukuthi ngikunikeze sona. Leli duku likaMalume njena. Ligcine kanjani la kumina? Yilo bezomshado bekumele anikezwe le duku leli. Uma uMalume ethola ukuthi likumina le duku leli, izongibhedela futhi. Wathi ngivele ngenze njena. Ngizohamba ngiyomnika le duku lakhe leli engakaboni lutho nje ngokwakhe. Kodwa Nkosi yami, sekumele ngiphinde futhi ngihlangane noMalume. Ngiyazi ukuthi udiniwe kakhulu futhi awufuni nokuthi uzongibone, kodwa bengekho kunye bengizokwenza, bekumele ngihlangane nawe. Khona okubalekile kumele sikhulume nawe. Hlala odabeni. Yini? Yileyo inkinga yakho wena. Awukwazi ukumlalela omunye umuntu befuna ukukhuluma nawe. Indaba njalo uhlala ujahile nje. Manje ufike la kuzokhokhelwa ngomdanso wayizolo. Ngale ndlela wafika ngayo uzokhokhelwa ngekeke. Angizile la kuzocela lutho. Ngizokunikeza okuthile. Leli duku lakho ebelishiwe nami lana izolo. Manje ngizokubuyisela lona. Hamba. Hamba. Kulungile. Sala kahle. Cha Malume. Empeleni ikhona inkinga ekhona encane lana. Kwenze njani manje? Empeleni wona uthe izolo leliya duku lakho kumele lithintwe izandla zakho nezandla zalo ozoshada naye kuphela njena. Izolo ngithi kuvele kwawuchumarike kimi ngephutha. Ingakho le duku lithintwe izandla zami ngephutha. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.